Hallelujah. Sisavuselelwani. Siseyizoni. uJesu wasifela. uNkulunkulu yabonakalisa uthando. umthanda uyamfela. noma sesukile uyamlandelela. ngoba uyamthanda. usumthandile bonakalisa. ukuthi umthanda kangakanani. unikela ngokwakho. khona kodwa wazi ukuthi ubuyisane naye. Hallelujah. Glory to God. Ithi iBhayibheli uma ebonakalisa. Hallelujah. Ukusithanda. Ngoba njengoba ulapha nje uyathandwa. Khona beze kuwe bekuthinte. Bakubambe ngezandla uzuthi ngathi bayakuthanda. Kanti uzama ukucinga into lapha kuwe. Mase qedile izandla zibe nazo nje zothando. Kanti uzokuthela ngopoison. Akubo bonke abantu abeza kuwe bethi I love you. Ngalo kwalokho kunopoison. Khona abafuna ukudestroy your life. Kodwa sikhuluma ngothando. iBhayibheli lithiwa agape love. Ngoba sikhona inhlobo zothando. Kodwa lolo libonakaliswe uye. Uthe ususukile kuye wayidela. Wasuke emazulwini. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Avele la twist ivesi lamnamba sebebhekele manje. Vele ngivakale. Ngithala mangena ngenwecineni. Hallelujah. Ngiyashumayela bazalwane. Ngicela nithi ubheka nje ngakini bijana. Ngizondedela isikhathi sisekhona. Praise the Lord. Hallelujah. Yena owathi mayisithanda. Kwase kumphoqa ukuthi asuke emazulwini. Ngoba ulanda abantu ababekuye. Akakwazi ukuyidedela into yakhe yekufela. That's why iBhayibheli lithi uzile ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Ngoba efuna ukuyisana. uNkulunkulu wenza sibuyisane naye ngoKristu. Not ngoBuddha. Not ngedlozi. Kodwa wenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. Ngoba iBhayibheli lithi munye wabafela bonke. Benakhona kwababafa kodwa munye. Oh my God. Hallelujah. Akasifelanga nje kodwa wasifela singakafiki. Elithi iBhayibheli uthi uDavide ubaba nomama bangithabathele esonweni. While we were yet sinners, Jesus died for us at Calvary. Hallelujah. uNkulunkulu isibili waqoba ukusuka emazulwini kwafunwa isibelethe emhlabeni esingakaze sihlale lutho. Wathe uNkulunkulu wancipha ngoba akakho umuntu okwazi umumatha uNkulunkulu. Kodwa wancipha wehla
azongena emntwini. Kodwa that day amazulehla kwahlonishwa isikhomkhom sentombi akwabonakala ngathi ayiphilanga noma ishelwa kodwa ibhele ngoba yayi-understand ukuthi uma izinto zohamba kahle fanele khulekwe. Kwase kwahla ingelosi emazulwini athi Mariya ngoba mazohamba kahle izinto mfundisi wami fanele khulekwe. Azihambi kahle uma usanika i-street wise 2 ukhohlisa ngama-chips amathathu kwehla amazulu mayefika entombazaneni uMariya ithi ntombi kuyakwenzeka kanjani ingelosi seyikhulekile yamchoka nalento uMariya ukuthi kubingelela kuni lo ubusisiwe esifazaneni. You are highly favored. Hallelujah. Ngizothi namhlanje kuwe uzozala indoda. Kanjani ngingayazi indoda? Hallelujah. But the angel Gabriel said to Mary, the Holy Spirit of God uzakusimekela. Ngoba wherever kunomoya kaNkulunkulu khona kunezinto ezalwayo. Glory to God. Ingakho from the beginning the Bible declares that the Spirit of God was hovering upon the surface of the waters. Up until kukhulunyiswe elinamandla. Hallelujah. Elithi iBhayibheli yathi ngelosi umoya ophezulu konke uzokusilekela. Wasuka emazulwini in the spirit wazophosela esibelethweni sentombi. Wabonakala umhlola umuntu ongakaze ahlangane nowesifazane nowesilisa. Hallelujah. Kodwa sekhulelwe. Ngoba kulesi sikhathi babezothi niyambona sezwa kuthiwa uyethembisa. Kusho ukuthi kwenze njani ulimele. noJosepha wayesefuna ukumshiya ngasese. Ngoba izinto mase ingasahambi kahle khona bakulahla ngasese. Kade kumnandi mntanami nibambene ngocicana. Nikudla. Kodwa mase konakele bakushiya kade letha ilavu niyafa ngawe. Bakushiye kanjalo. Esefuna ukumlahla ngasese. Yathi ngelosi ungamlahli umngako. Kanti kwakwehla uNkulunkulu esendodaneni. Mawufunda iBhayibheli ithi wenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. Hallelujah. ngoKristu. Glory to Jesus. Wenza sibuyisane naye ngobani? ngoKristu. Sibuyisana noNkulunkulu ngoKristu. Elithi iBhayibheli 2 Corinthians chapter 5 verse 18 or 19. Izinto zonke zimi ngaye owahlela ngaphambili. Wenza iplan ye-redemption, reconciliation nomuntu ekwenza lokhu ekuKristu. Hallelujah. Elithi ke izwe Nkosi
Ephesians chapter 2 verse number 14 and 16. Waye uJesu sefikile, waye ediliza udonga olwahlukanisa umuntu noNkulunkulu. Ngoba iBhayibheli lithi munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu, the man Christ Jesus. Udonga lomuthi olwalenza ukuthi umuntu ahlukane noNkulunkulu, uKristu walidiliza. Ngoba ikhona lento ibisahlukanisile noNkulunkulu. Kodwa uJesu mayefa walidiliza udonga. Hallelujah. Ngoba wayenza umuntu ukuthi abuyisane naye, wakwenza lokhu ebuKristu. Ingakho iBhayibheli lithi uma umuntu ebuKristu kwisidalwa esisha, noNkulunkulu waya kuKristu ezizwe libuyisane naye. Akusho ukuthi njengoba ngithe wehla kwakwehla uNkulunkulu uqobo lwakhe. Imfihlo ukuthi waya kuKristu, ngoba kuKristu ufihla amagugu okuphila. Hallelujah. Konke kuKristu. Ngizothi namhlanje siqala la revival asibuyisane noNkulunkulu. Ngizothi buyisana noNkulunkulu. Ulaka kaNkulunkulu lungakafiki. Ngoba bonke abangabuyisana naye basilalelwe ulaka. Abantu bofisa ukufa. Bacabanga ukuthi uvuleka umhlaba ngingena. Alisikhathi sobe sesiphelile. Ulaka kaNkulunkulu luyeza. Asizame ukunithusa. Kodwa simtshela ngeqiniso. Mawubuka manje umhlaba, uyabona ukuthi siphila kweGomora neSodoma. Kodwa uNkulunkulu sasibekezelela ngoba kukhona abantu benhliziyo yakhe. Bese kufanele ngabe uNkulunkulu wenza njengoba ashaya iSodoma neGomora ngabe yeshaya neSouth Africa. Mawubona wonke amanyala aphawulwa iSodoma neGomora yike eSouth Africa. Ingakho iBhayibheli siseyizoni, siseyizitha, kodwa uKristu wasifela. Wenzelwe umusa buyisana noNkulunkulu. Buyisana naye. Lungakafiki ulaka. Uthi umbhali maHebheru aphelisisani lokho elikuzwileyo. Funa likhukhulwe. Hallelujah. Uma niliswa lingazenzi ikhona inhliziyo zenu. Lisashunayelwa. Bangeke uNkulunkulu ahlelele le revival ingeke into afuna ukuyenza phakathi kwethu. Kunabantu afuna babuyele kuye. Kunabantu izwe elibalahlile uNkulunkulu afuna ukubaphakamisa. Glory to Jesus. Nakule mega revival ikhona into enkulu ezokwenzeka. Ngeke uNkulunkulu asuke asuse ingcebo yakhe ezweni laseSwatini ngeke into afuna ukuyenza phakathi kwethu. Ikhona into afuna ukuyenza. Sifuna namhlanje ukuthi buyisana noNkulunkulu. Hallelujah. Wasishiya inkonzo yokubuyisana. Buyisana noNkulunkulu. Buyisana noNkulunkulu wakho. I'm closing.
uNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe siseyizitha, ikakhulu siyakusindiswa ngokuphila kwayo sesitholile ukubuyisana. Buyela kwimvelaphi yakho, buyela lapho vela khona. Amazulu avula izandla, uNkulunkulu khona ufuna ukwenza into enkulu namhlanje. Buyele ekhaya, basakubhekile, buyisana noNkulunkulu wakho. Ngakuhlekiswe kodwa ubonakalisile ukuthanda, uyathandwa, thandwa amazulu. Noma sekuthiwa isono kuwe sesinuka kakhulu, kodwa ungena khona lapho unuka khona, athathi esinuka ayithintile, ayiphakamisa ayihlalise nezikhulu zabantu. Buyisana noNkulunkulu. Ngekasho ukuthi uvelaphi, indodana yolahleko noma isihambile, kodwa uyise wayibonisa, wathi indodana yami beyifile, beyilahlekile, kodwa nansisa wayihlangabeza. Siseyizitha sinuka sinjalo, kodwa wafela. Yazi lokho ukuthi wena wafelwa. Akekho wafenda wena yakho ngaphandle kaJesu. Wafela bonke ukuze ukuthi abaphila bangayiphileli bona, kodwa baphilele yena owabafelwa buye wavuka. Sishumayela inkosi evukile, owavuka nehluthulelo, elithi iBhayibheli nginika zona, enikubophe emhlabeni ngiboshiwe nasezulwini. Glory to God. Ukhona phakathi kwethu, noma yethuneni kodwa ithuna liqedana ngaye. Yena waqeda ngethuna, wafa wavuka. Ohlabelelayo uthi mama wena ungakasomnene sikaNkulunkulu, lapho uphila wangu khona sibuyisana ngaye. Asibuyisane ngomunye umuntu. Masifuna ukubuyisana noNkulunkulu, asondele kuye. Ukhona nasebusuku, uphakathi kwethu, umdala wethu. Ngezwi lakhe liphunzisa imamala, ngezwi lakhe liyisando esiphula amadwala, ngezwi lakhe linyakazisa amanzi, ngezwi lakhe liwisinitha seliBhanoni emsedayo, yilo elihlaba lehlukanisa ithambo nomkhathi. Ngezwi lakhe lingaphuthi, ngezwi lakhe limiyo njalo. Namhlanje uyasikhumbuza ukuthi ufuna sibuyisane naye ngendodana, ngolizwi waphakade, owathe uNkulunkulu ulizwi wambatha inyama yomuntu. Uye ebusuku esemshumayelayo, kanithathe nangu Jesu. Yeke nyito, yeke intambo, yeke ofaselina, thatha nangu Jesu. Hallelujah. Yeke inqabo, thatha nangu Jesu. Wena uthwasa ukuthi ungenwe yimimoya, thatha nangu Jesu. Hallelujah. Uma sifika kuye ibopho ziyagashuka. Glory to God. Imimoya manje inamandla uyanqamuka. Thatha uJesu. Hallelujah. Uyaphilisa. Asabi somlanda kwenye indawo, kodwa uyayedwa dabula amazulu.
Ngithi kwelinye igama alinikeze abantwini esimele usindiswa ngalo igama likaJesu. Iyayadwa. Iyaphila lento namandla. Isiqinile nathi. Hallelujah. We are over 30 years sasindiswa. Sishumela lento iyaphila lento. Inamandla. Ikhona umama, ikhona intombi, ikhona ubaba. Imenza hlala boyisana noNkulunkulu. Ngikuthandaza nawe. Ngikuthandaza nawe. Boyisana naye. Uyafuna wena. Noma umuntu onensimini. Kodwa maselungisa indaba yalungisa ensimini yaseKalvari. Nawo Jesu. Ambuyisa umuntu ambuyisele uNkulunkulu. Cela sivala amehlo. Cela sivala amehlo. Oh, glory to God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Uma ingakhala icilongo namhlanje. Uyayibona nenkosi. Boyisane naye. Jesu uyabuya. Jesu uyabuya. Hallelujah. Boyisana noNkulunkulu. Khona nothi impostoli ivuselele ivulwa. Cela ukubuyisana noNkulunkulu wami. NgoKristu Jesu. La uhleli khona ngicela uphakamise isandla sakho. Uthi Jesu nawu mina. Ngizobona isandla uNkulunkulu abone inhliziyo yakho. Ngiyasibuyisela enkosini ngisondela kuyo. God bless you baba. God bless you mfowethu. Nawe dadewethu. Nawe mntana. God bless you. Ngibona lezo zandla. Kodwa uNkulunkulu ubona inhliziyo. Hallelujah. Ngicela nime ngenyawo. Nine niphakamise izandla zenu ama-asha nilekelele nize kumina nimthandazele. Ibandla nime ngenyawo. Nisuke nje la nikhona. Nize kimi ngaphambili. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Ibandla lelulele izandla ngaphambili kulaba basho lomthandazo emva kwami. Ibandla libalekelela nithi Nkosi Jesu siyakwamukela namhlanje. Iba inkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Baba sixolele izono zethu. Uyihlanze
ngegazi likaJesu, ngoba uthe bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba bathiwe abantwana bakaNkulunkulu. Siyakholwa wafa endaweni yethu. Izwi lakho lithi umuntu uyakholwa ngenhliziyo kube kulunga, avume ngomlomo kube insindiso. Siyabonga ukuthi namhlanje sesizidala ezintsha, okudala kudlulile, sekuvela okusha ngegama likaJesu, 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 ngegama likaJesu. Ake sithandaze Baba wethu onamandla. Siyabonga Baba nansi imphefumulo laba abantwana bakho, uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabathandazela, siyabanikela kuwe, oza kuwe, amlahleli ngaphandle, uNkulunkulu wethu ongcwele. Mana njalo Baba nansi imiphefumulo uthemunye wabafela bonke kuze kuthi abaphilayo bangaziphileli bona kodwa baphilele yena owabafela wabuye wavuka. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Receive isibusiso. Receive isibusiso sokubuyela kuye. Receive isibusiso sokubuyela kuye. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Oh, glory to God. In the name of Jesus. Oh, we thank you, Jesus. Glory to Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Glory to God. In the name of Jesus. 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 For this mic. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Siyabonga Nkosi, siyabonga Jesu. In the name of Jesus. Uyinkosi phakemeyo, uyinkosi namandla. Izwi lakho Baba liwile. In the name of Jesus. Izwi lakho Nkosi uthe aliwe inkosi libuyele kuwe lingawuthanda umsebenzi. In the name of Jesus. Baba sibonga umsebenzi wezwi lakho. Sakuyenzeka uNkulunkulu othobakalisayo. Sinabo abantwana bakho Nkosi esibuyisela kuwena. In the name of Jesus. Sebuyisana nawe. Free in the name of Jesus. Uthemba moni ngamunye ophendukayo. Uyavuya ekhaya esikhulwini. In the name of Jesus. I believe in the Siyabonga name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Yes, Lord. Siyabonga Somandla. Bayethe. Lord Jesus. Bayethe uNkulunkulu wethu. Bayethe Somandla. Bayethe ngabaphelela. Uyinkosi ephakemeyo. Uyinkosi yamakhosi. Sinika wena udumo. Sinika wena imbeko. Sithi babe kufanele. Uyabongeka. Pray for you. You in the spirit, I command you. Out! Out here! Out here! Out here! Out! Out! Jesus! In the name of Jesus. Isithu sathana Nkosi kusikeza impilo yabo babiyele ngoNkulunkulu wethu iprotection babevela kuwe banikeza amandla okuyihamba babekela ukholwa ngegama likaJesu sikhawula zonke imbophelelo zikaSathana amanzimani wonke alala kuye empilweni
siyabonga ngegama likaJesu. Amen. Amen.